Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona nalo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. Ubhuti wami namhlanje ngivakashele uzosichazela kabanzi ukuthi why azilela, yini emhlukumezile noma yini eyamhlukumezo, ngabe usahila na? Asike simuze siphathileni. Sawona. Yebo sawona sesunjani? Ngiright wena kunjani? Hayi ngiyaphila sisi. Ngiright nami. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Yebo igama lami nguSelula isibongo ngowakaMkhize. Oh, okay. Ukhulela kuphi? Ngikhulele endaweni yaseNanda bayibiza ngeBhambayi. Usahlala khona manje? Ngisho ukuthi angisahlali khona namanje. Oh, okay. So, sithini isigameko kwenzakalani? Ngisho ukuthi kwake ngehlalelwa into ukuthi mhlawumbe ngo2019 ya. Ngo2019 my sister ngangidrive uUber. Njengoba nje ngangidrive nje uUber nga-requestwa abafana eThekwini eMbilo. Abafana bame ngirequesta babesuka eMbilo beya kuphi beya eMhlanga Rocks. Okay. Shuthi ke ngayithatha ke nami leyo request nami vele ngani ngesimo vele samsetoho vele iwona umsebenzi vele ngidila nawo loyo. Sathi mesifika eMhlanga Rocks abafana bangena bathi bacela ngibalinde la ngaphakathi. Then lenye irequest esizoyithatha isizoba private. Yabo? Bangena abafana ngaphakathi, mebengena abafana baphakathi baphuma sebephethe ophapha bag. Kulabo phapha bag ngithi kwakukhona utshwala amabhodlela nje, kukhona nje namabhodlela nje abizayo. Bangena sebephuthuma sekuthiwa ifowethu ushaya imoto sami. Hayi nami ngathuka nami ngaxa kwathiwa mfethu ushaya mfethu imoto sami. Nami ngayishaya ke imoto sahamba sathi mesiqamba nje sesiyophumela egate siqeda ukudlula igarage sesiyophumela egate phezulu. Bathini shuthi ngezwe seqhuma isibhamu. Meqhuma isibhamu nami ngadideka vele ngisesteringini uyabo ngadideka. Ekudidekeni kwami angifuni ukuqamba amanga lapha my sister angazi into eyenzeka ngoba nami engikukhumbulayo ngaphuma imoto ihamba ngavula isicapha ngaphuma imoto ihamba ya ngajumpa. Then ke sengijumpa lapho ngaphaphama sesibhedlela. Esibhedlela mengithi ngiyavuka ngifaswe ngozankosi. Then kwabe sekukuboshwa kwami ke lokho yabo. Ekuboshweni kwami sali attend icala ngakhishwa ngebail sali attend icala ekuli attendeni icala nami ngase ngichaza ukuthi kahle kahle abafana mengingabazi. Abafana bebengithathe irequest isuka eThekwini iza eMhlanga. Nalo ilani lami ke kwakuyikona ukuthi alisakwazi nalo ukuthi nalo lifakazi omningi ngoba nalo lalisho nalo ukuthi cha irequest yakho ithi usuka eThekwini uphela eMhlanga. Kanti abafana babeyoganga eMhlanga. Manje usuboshwa nje uboshwa into ongayazi. Ngiboshela into engingayazi okubhlungu ke kuyiwona ukuthi nencwadi ngathi mase ngithola kwathiwa nencwadi ngeke ngisakwazi ukuthi ngiphinde ngizenza ngisavumelekile ukuthi ngenze incwadi ngoba yini nami angisathembekile nasemphakathini. So yini uyifundile ngaleso sikhathi? My sister kuningi engikufundile ngingazi ukuthi but kodwa okubhlungu kakhulu kuyikona ukuthi mina vele kwakuyitoho elalingiphoqa ngaleso sikhathi ngoba vele umsebenzi vele ngidila nawo. Kodwa engikufundile ngifunda isifundo sokuthi yonke into manje mawuyenza yenze ngendlela. Ngoba wayinami leyo irequest le enye yayisi private. Yayingaziwa even ngisho naka ubi ingaziwa leyo request. So umnikazi wemoto ke naxabana nafika phi? Wakukholwa kodwa ukuthi ubungazi nawe ukuthi kwenzakalani? Umnikazi wemoto ngasho ukuthi konawo lokho kungilethela ekhaya ngoba yini umnikazi wemoto naye wayesengasangithembi. Futhi akakwazanga ukuthi futhi aphinde angikhululele imoto yakhe ngoba nencwadi ngaphoca incwadi kwathiwa angisavumelekile ukuthi ngiphinde ngibe nencwadi. So awuna incwadi nje? Kuyimanje nje anginayo incwadi my sister. Angifuni ukuqamba amanga. Ungaba advise uthini ke abantu abashayela uUber? Abantu abashayela uUber mhlawumbe ngaba advisor ngokuthi bafethu noma yini into oyenzayo fethu yenze fethu
ngokuthembeka uphinde futhi uyenze futhi la ifonini uyabo engabe khona indlela zakho mhlawumbe eziphuma eceleni ngoba manje leyo nto igcina isiqhatha ekugcineni njengami le request le yayisisuka emhlanga isiyakonanda yagcina isingiqhatha nayo ungaqali kodwa ukuyenza into enjani ngisho ukuthi ngangiqala ukuyenza into enjalo no ngisho le e-private ama request a-private vele mengijwayele vele ukuthi ngiwathathe ngeke ngize ngiqamba leyo mali basihlebe boyihlanganisa nini nale yamnikazi we-Uber noma bekuba yakho umbuzo cha phela my sister kahlahle le mali le enye esuke siseceleni eyi-private vele nami phela nami ngiyilambele nami side lami futhi ziningi iy'dingo engisuke nginazo vele yabo imali nami emengikwazi nami ukuthi nami ngiyithathe nami ngiyibuyisele ngala esayidini hayi no ngiyakuzwa into eyenzakalayo vele leyo kuzo nazonke iy'ndawo asikwazi futhi ukuthi singayibalekela ayibalekele isidalo so wahila-ke ngayo yonke lento le ya khona kwangifundisa isifundo ekugcineni ngoba kuyimanje ngiyafisa ukuthi ngathi even ngisho kwayinami into yami ingaphinde ilandeleleke kubonakala ukuthi kahlahle vele nama nginacala nabo bonke lobugebengu lobo babowenzeka ngangahlangene nabo ngoba yini ekugcineni kugcine sekungilahlekelisa ngamathuba omsebenzi kwangenza futhi ngangathembeka nasemphakathini manje yini ophanta ngayo ukuze ulala udlile nawe njengensizwa manje sengiye ngisizwa yibona abafowethu abagunda utshani ngoba kunabantu vele abaningi vele ngizwana nabo yabo sengiye ngisizwa mhlawumbe abafowethu abagunda utshani mhlawumbe umuntu athi hayi uyogunda utshani endaweni ukuthi mina ngizomrekhela mina ngimiyalele mhlawumbe omunye athi mhlawumbe uyobeka iblocks mina ngizomxovela ngibe yilabor yakhe sengiphila nje ngalezo zinto ngalawo matoho lawa kanjalo ukhona umuntu obheke wena kakhulu njengomntwana nje onayo okubhlungu kuyikona ukuthi nginezingane eziwu2 njengoba nje nginezingane eziwu2 sibheke wena yeah and futhi ziyahlula futhi ukuthi ngiyahluleka ukuthi ngiyi-afford lezi zingane ezimbili ngoba manje egcineni zinomama abahlukahlukene kulungile siyabonga ukuthi usivashele kuhlelo lethu I just hope usuwahila nanokuthi kusazobuye kwehla uphinde uthole omunye umsebenzi usebenze nje kahle ubeke isinkwa etafuleni nama ngiye ngibe nethemba nalokho ngiphinde ngicele futhi ukuthi nababukeli nabo mhlawumbe bangathathi mhlawumbe abakuzwa ngabantu kube yikona nje lokho engichazayo la siyabonga kakhulu baba sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu bye